Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phela futhi nginamukele kule channel ehamba phambili radio Inkezi. Lami igama ngifaza uNtuthuka Khumalo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment like nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Oy'ngane zakwethu usola ukuthi kwahlala ngaphambi kosuku lwesigameko ukubulawa kwesilisa waseHoza kwanzima kwemagethi umndeni wakhe kulandela ukuthola kwesidumbu sakhe sesonakele ngesonto eledlile. Isidumbu sikaMnumzane Mlondi Julu ongeneminyaka u-23 ibe namanxeba okugwaza ezindaweni ezibucayi emzimbeni sitholwe umphakathi namaphoyisa eKenton eCrenton eduze komfula emzimkhulu ngoLwesithathu ntambama. Lapho sithole khona kuthiwa bekukhona lezibhuzu ezibili ezibulewe, umswane wazo, amakhandlela ayimbalabala nezinalithi kanjalo namabhayi ezangoma. Umufi wagcina ukubona ephila ngo-October 22 ekhapha abalisa ababili abangontanga yakhe abazwayo kukhona kubo ngumngani wakhe ukuyogeza ngembuzi emfuleni emzimkhulu. Udade wabakamufi uNkosazana uLuthando Thuwe Jolela ndise ngokuthola kwakhe uthe amaphoyisa asesiteshini eCrenton abe usizo olukhulu ekutheletheni akwazi gcina athola ithambo likamfowabo. Uthe emva kokubona ukuthi ukuhamba izinsuku engatholakali banikele kubo kwentombi eyodwa kwabasola ukubaka ukuphelezele kuyiwo kubo kuyobhekwa ukuthi akekho khona yena uma engatholakali kwaziswe abazali bakhe ukuthi bahambe nomuntu maqede wangabuya nabo banyamalala. Uthe-ke ngesho babuya kungekho kuphathekayo bakuthola ngaphandle kokuthi-ke basizwa amaphoyisa aseCrenton athatha imininingwane yabo ukuze abasize uma kukhona umkhondo ovelayo. Uthi wakhetha ukuthi abhale enkundleni zokuxhumana ukuthi kubalahlekelwe umfowabo, wachaza indlela ahamba ngayo ekhaya, wafaka isithombe sakhe sabasolwa nesemoto ukuchaza uNkosazane ejula. Uthe-ke bekungoLwesithathu ngezikhathi ethintwa uSergeant Cebisa uthe nguye bewusizo olukhulu emtshela ukuthi kukhona umkhondo othembisayo abasondele inganeno. Nakuba bathatha isikhathi ukufika kodwa amaphoyisa kanjalo bebeziphutha isidumbu benza ubuntu babalinda baze bafika ngaphambi kokuba kuthathwe isidumbu. Ngenxa yokwethuka kakhulu uthe akazange asondele eduze, kwakhona abanye bomndeni bahamba bayobheka ukuqinisekisa ukuthi kuyena ngempelani kuchaza uNkosazane ejula. Uthe isidumbu sithole njengonini wesilisa ongumngane oyedwa wabasololi bamaphoyisa indlela bathi kunemoto okuthiwa kufuna umnikazi aduke nayo esegcekeni kwakhe. Uma echaza uthe-ke indodana yakhe yathinta ngabasola ngo-October 23 bathi-ke ayibasize bolanda imoto ebhajwe ngayizola ngasemfuleni. Indodana yalona wesifazane yafuna omunye wesilisa wendawo ukuthi-ke elekelele ngemoto yakhe ukuze kuyodonswa imoto okuchaza uNkosazane ejula. Uthe lona wesilisa wabasiza ukudonsa imoto kodwa waba nemibuzo ukuthi bizwe ibhaji emfuleni bekwenze njani. Nakuba-ke angagculisekanga ngencazelo yabo kodwa-ke bamtshela ukuthi kade bayogeza. Unina womngane wabasola uqhubekile wathi isidonsiwe imoto bebelokhu bahamba ngayo endaweni ezinsukwana kwaze kwaba khona ngoLwesibili eledlule lapho abacele khona owesilisa indodana lowesifazane ukuthi-ke akabaphuthumise emagethe kuyohamba ibhasi elibheke eGoli. Inombolo endodana yomngane wabasola ayizange itholakale. Bamshiye naye imoto bamyalela ukuthi athuthe ngayo izingane zesikole bese imali ayiletha kubona. Unina usabikela amaphoyisa ngoba-ke ubona ukuthi le moto eshiwe endodaneni yakhe iyafana nalezo ngeze ey'nkundleni zokuxhumana okuvela ukuthi umnikazi wayo unyamalele nayo ayaziyo ukuthi iphi. Kusho uNkosazane ejula. uNkosazane ejula uthe akakholwa bayiGoli ngempela abasola njengoba babuye baveza ukuthi ibhasi eliya khona sebezoligibela ePantown. Usola ukuthi-ke bathi bedusa umkhondo cishe bakhona lana esifundazweni. Uthe-ke kubangcwaba ephila ukubulawa kamfowabo. Uthe-ke ubengesiye umuntu obenenxa nomunye umuntu umchaze njengomuntu ebekade ezikhululekele. Ukubulawa kwakhe usola ukuthi kuyinto abayihlale ngaphambi kokuba kukhanjwe, bebazi ukuthi bayokwazi imikhuba emfuleni base bakhetha ukuthi kube wuye umhlatshelo. Uhlalo waZulu-Natal Traditional Healers Association KZNTH uMnumzane Thando Njani Hlongwane uthe-ke isenzo sabasola sihlanganise lutho nokugezwa kwabantu okujwayelekile kodwa-ke uchaza ukuthi siwubuthakathi. Ukubulawa umuntu uma uyogeza emfuleni ngokusuke ukhipha isinyama noma uyosihlambulula amathunzi. Entweni kanje ukubulawa khona umuntu kusuke kwenziwa imikhuba yokuganga nokunye afaka phakathi ukuthwala, kusho uHlongwane. Ngaza kwethi izona indaba ezihamba phambili namhlanje sinithula zona kwezisenkezweni.